nginodile emsakazi sidlala ingoma bayojabula. Angibingelele kwelakamthaniye kwelapho ngamagebe kwelamdloko ofana evuka umentaba udla amadoda lenkashana kamenza yaphuza umlaza ngameva khonezela ngezangeza usaza ngisitidolo sabhibhi silonda kwelakamisa uzulukazi lethi lo bingelelayo ku DM sakaza umbokodo yasisabovuke bhuke ngingazocisha phansi nandem kwangcolosi umfana waphansi ke emzini wasekukhanyeni kwaqonde xoxoxosha idixa induna engiphethe xa asentsimi kanti yangikhulisa ke uyena ke ubaba umashubeka ngizinze phansi ke kwangcolosi njengoba nazi ukuthi mase kukhona DM sakaza suke seniphathele into ezikhala kahle niphathele abaculi enibathandayo abazonijabulisa kakhulu namhlanje ke siphethe insizwa bathi phena futhi ke abazi kangcono ke esihleli nayo ke namhlanje ngiyathemba ukuthi uzothi mawuqeda ke ukubuka le interview uzobe usuya subscribe ke lapha ku YouTube wakho bese sikwazi ukuthi sikhulu siphinde sikhulisaneni noma ngabe likafika iciko lakho lithandayo siyakuthembisa ukuthi na kanjani siyokulethela lona kancane kancane sibanikeza amathuba ngendlela yahlukene mfowethu asikubingelele sikwamukele ohlelweni mfowethu ngiyabingelela ohlelweni isiyeza TV lo bingelelayo ke Mudemude wakwaGumede phansi lemgangeni kwadumisa ile ndawo engikhulele kuzona lezo yebo futhi iyona ke insizwa ke lehle nabantu abaningi bayazi ke ngoba siyazi ukuthi eminingi imisebenzi eyenzayo isazophinde ke sichazeleke ngoba kweziningi indawo la ibonakala khona mfowethu sikubona uphethe isiginci asazi mfowethu noma uyasidayisa noma uyazakha kwenzakalani mfowethu ngaso lesiginci siphathele sona engingakusho nje mfowethu lesi siginci ngisiphethe la hayi siyakhala awusikhalise mfowethu sisizwe singezwe ngomlomo ukuthi siyakhala kuphela okay awusiphe ake sithi Wakulu bakithi siyamthanda nesithulela kahle awungithi udumo lungenama ngizolwenza noma ngihlale nginje mfowethu siyakuzwa ukuthi usuka phansi endaweni yakadumisa awusithatha usibeke mfowethu ekukhuleni kwakho kuze kube kufika la uhlangana khona nesiginci la uhlangana khona nomculo kaMaskandi engakubalula nje bhuti ukuthi ngingene kule ndima noma ngingene kulo shuno iginci umculo wesintu ngiuqale ngo2014 because mina bengingawuculi ngumculo wesintu ngikhule nje ngiziculela ukukhola bukuyi gospel kakhulu osesayidini lo mama kakhulu kutheme kuya kodwa ke na umculo bengiwulalela impela wesintu because mina nje khade ehlukile ade ulalela ubaba methe ngama cassettes hayi ngidlale ngize ngiwaqashula kwaya ke ngithe sengihlala lethengini sengizinze khona ngo2014 ilapho ke sengiqale khona ukufunda izinto eziningi ngabe sengikhipha i-album yami yokuqala lapho isihloko sithi sala kahle uyikhipha ngamaphunyaka ngayikhipha ngo2014 yes iyona ke yaqale yanginika nomdlandla ukuthi cha shuthi lento ngempela ngiyayaza ngigcina ngokuyilalela isiginci lapho ngangakosazela wawusacula nje kuphela bekushayela ngangisayisipekile mhlawumbe mfethu ngawo2014 ungena uyikhipha le album yokuqala siyazi ukuthi kuyenzeka uculo kube khona abantu mhlawumbe ubukela kubona ukuthi yazi nangosibanibani noma mhlawumbe kube khona abantu abagqugquzelayo ukuthi yabona mfana likhona ikhono la sengathi ungakwazi ukungena e-studio wasuke nje wayisukela ukuthi ngiyongena e-studio noma khona abantu ababengomotivate ngingasho ukuthi ngayiqala sakuganga ngoba le kade sihlala khona bekune studio bese record abantu kuthe nje mekuhamba isikhathi ngathi ake ngizame ukuthi ke ngishintshe ngifake ingoma yaMaskandi theme ngibiza umuntu ongidlalelayo ngayifaka ingoma yaMaskandi hayi ngayizwa ukuthi hayi impela ngiyakwazi ukucula hayi ngazi eda zabayiningi then ngaqala ngaphuma ngayoziveza kubantu ngabanikeza abantu umsebenzi bawuthokozela futhi nje wadayisa ngendlela ethi insizwa kithe mayiqala ikhula ibe uthanda kakhulu noma ibesondelana kakhulu nomculo owesingathi owegospel okuwumculo kesaziyo ukuthi ke wona ke usilapha inhliziyo esibuya ke ishiftela ngakona ke uMaskandi mfowethu ungena kona ku Maskandi abantu bakwamukela zahamba kakhulu ingoma zakho ngaleso sikhathi awusibalele kusuka ngo2014 kuze kufika manje umsebenzi usukwazile ukuyikhipha njengamanje yabona nje mengithi ngiyabala imisebenzi esengiyikhipha eminingi kakhulu but ke eminye yacindezeleka ngesimo sokuthi yabona ufika entweni unganalo ulwazi lokusebenza kusetshenzwa kanjani igcina into ingaveli ngalendlela kufanele ivele ngayo but nje mengicabanga yabona mengibheka ku-album yami yokuqala yasebenza kakhulu but isebenza ngokwasemgaqweni
not lokhu kwamanje ukuthi nje indlela sekudayiswa ngayo ungene kuma digital yeah yes but nje emgaqweni bengicula nje khona full time bengazi ukuthi nje umsebenzi wami and futhi ingisebenzele lo kakhulu and ngithe sengikhipha namanye amacwecwe futhi asebenza nawo but ke asebenza angafana naleyo oqale enganginamandla usavela ngayo yeah esibili yasebenza kahle but yaba nokucindezeleka nesithathu yasebenza yangangigculisa ngalendlela engifuna ngayo yeah kuqale nje kwes4 ukuthi kubuyelele kuleli zinga leli sasithini isihloko sealbum yes4 kwakumuphi unyaka uyikhipha S4 mangaphazami kwaku 2017 yeah kwaku 2017 eyayithi vumani ingoma yami yeah ngicabanga ukuthi iyona impela leyo manje uthi abavuma ingoma yakho ngaliphi uyabaphoqelela ukuthi bakuthande noma siyazi ukuthi mawuzokhipha ialbum noma uzokhipha isihloko sengoma kube khona imizwa osuku kuyona ngaleso sikhathi mawuthi vumani ingoma yami noma bengayithandi kwakuthini yabona ke leya ngoma bhuti yayithi ayibushuni because mina yabona ngangithanda le ndaba yokuxuboshuni kwealbum yayicishe ibeloshuni ngathi ihamba ngaloshuni wendidana yabo ivumela ukuthi usine umzansi noma ngathi isibhekville ngasho njalo leya ngoma angazi ukuthi wenze kanjani but nje kwakuyingoma ngathi ehawo yathi abafana bayivume ingoma yami ngendlela enkulu ngayo ngendlela esisezingeni ngakhona yes yayikhuluma ngalokho Isintu ngo-2017 yayikhipha ke album eyayinengoma ke ethi ke vumani ingoma yami ngendlela eyayisebenze ngayo yayithemba futhi inalo iqholo lokuthi ingoma yakhe izofike idla abantu idla izizwe lona kuhlelo Isintu Sakithi kuyona ke iSenza TV uhlelo nayo ke DM Sakazi ohleze kuphathele into ezinhle mfowethu siyakubona ke ukuthi ke wadlula ku 2017 seku 2022 manje ngabe imiphi imisebenzi osuyikhiphile kusuka 2017 kuza manje yeah ukhona engagcina ukukhipha ngo 2020 yeah wawusihloko sithi udumo olingenamali ngawukhipha lo msebenzi futhi wenza kahle kakhulu angifuni uqamba manga into yangiphazamisa nje iyona iCovid eyafika vele yafike nje yashabalelisa yonke into hayi mina kuphela kuona wonke amaciko nathi nje senza noma yini nje ethinta umculo nethinta nokujabulisa abantu bayawuthanda umsebenzi wakho bayakusupporta nhlangothi zonke kubahleli bemicimbi kwahamba kanjani ngoba siyazi ukuthi iciko isikhathi esiningi likhuliswa kakhulu ukuthi liqashwe emcimbini ukuze likwazi ukuqhubeka likhiphe eminye imisebenzi ngingakhuluma nje lokho ngikhulume iqiniso lako kuleya album ya 2020 angizange ngilithole ithuba lokuthi ngiqashwe isimo sokuthi iCovid bese kuthi lawa amanye ke ngaye ngasebenza ngawo but kwaba ningqinamba futhi ezaholela ekuthenini ke ngihoxe ngihlale phansi ngilinde omgokwami yes but nje le ya 2020 ayizange isebenze for ama-gig ukuthi ngiqashwe kanjani akwesikhathi mfethu sizwe manje kusanda kukhipha ipromo kunomsebenzi ongathi uphezulu kwawo mfethu awusathu sibe ngomsebenzi ophezulu kwawo ngoba umbukeli lapha ekhaya useyibonela ipromo ulindele okulandelayo ukuthi yino enye obaphathele yona mawuthinta lelo daba uthinta udaba olukhulu kakhulu ialbum kazwelonke yeza album enkulu bafowethu yabo methi ngiyabheka nami lento angazi yabona into iphethe nesisindo iyasinda kwanami iyangithusa manje ngithi ngiyabheka ukuthi shuthi ngempela yimi lo khipha la kodwa yoniyeza bafowethu ialbum ngisebenzile manje ipromo beyisho ukuthi nealbum ezayo ezophuma nge27 zika-August 27 zika-August okushuthi iyona lenyanga esikuyona yebo impela lesikuyona nje ngalela sonto ziyakhala mfethu ngihleli lapha ekhaya ngumbukeli ngiyakuzwa ukuthi kunealbum ezophuma nami iqhawe lami liyakhipha ngomhla ka27 yini le iqukethe kule ngoma engenza mina ngigijime kuyona ialbum yakho le othi uzophuma okokuqala nje kunamanoni amasha angajwayelekile ngashayile lapha yabona umculi kufanele usebenzise iskill ungashihlezi ushaya into eyodwa eyoline fanele uqhamuke nezinto ezizokwenza abantu ukuthi bekunake noma bewulalelisise umculo wakho lapha ngisebenze kakhulu la ngisebenze kakhulu even noshuni bashintshile since ngikwazi ukuzibambela bonke oshuni abakhona besigingcini bakhona mhlawumbe abaculi singathi usebenzisane nabo kuyona le album ezoyikhipha bakhona impela bakhona singabala ithwasa lekhansela sibala unavigate umfoka Gcwensa ize ngeze ngibabale bonke sibathi nje ngithi ake ngithi labo nje mfowethu ake usiphi ingoma eyodwa kulezi ngoma ezophuma engangenza ngingene le phone yami ngemali yami ngithenga ingoma kaMudemude ungiphe nje ingoma eyodwa mfowethu ake ngikuthintele le engayidedela yaba isingili ezoba futhi kwialbum idedele mfowethu niyayibonela ke ukuthi ke sikhala esandleni akathumeli uyibabele yena
yokuqala yina usiza umuntu ngabe kuyisona yina ngisho bonke ngibasizile sebeyizitha zami bona ngisho bonke ngibasizile sebeyangibalekela bahambela kude nami bona ilapho Ngiyayizola ke insizwa ke enye ke ingoma ke le ethe yakhipha nje promo yayo ethi bonke abantu engibasizile sebezitha zami sebeyangibalekela bahambela kude nami insizwa ke Mudemude ibhenana mfethu ngiyazi ukuthi ke kunabaculi laba obabalayo obafeaturishile siyazi ukuthi isikhathi esiningi endaweni mawukhula akwesi njengoba nje namabhenanyawo kuba nabaculi abakhulu abakhona endaweni enibukela kubona noma nibafice endimeni ngiyezoba ntshosa le cancel kuyajabulisa ukuze ukuthi ukwazi ukusebenzisana nabantu asebebadala endimeni mfethu mhlambe zikhona ingoma owayisebenza noba huphe noma kule album mhlambe nje ubuthenge kubabale bonke mhlambe ngenze kube khona ingoma esenisebenza nayo uba huphe ake ngiqale la kwi-album yami leya yangibuyela emuva leyokuqala ngangisebenze naye because ngangimfeaturishile engomeni eziwu2 kuyona nesibili futhi ngasebenza naye nobhuti osadlule emhlabeni ekuthiwa ufihle zakhe yebo umfoka mnomini ikhansela ngangisebenze nawo kulawa amanye ke alama lawe engiwashoyo ngisebenze ngedwa but kunengoma kade ngi-eda nje mhlawumbe ama-artist e-gospel ngawani kuthe kule ka 2020 abantu engisebenze nabo uthwasa le cancel ubahubhe sasigcina ukusebenza ngale yaminyaka yes mhlambe mfethu iyiphi indlela abantu abangakwazi ukuthola ngayo i-album yakho mhlambe kukhona okuhlelayo okubavezela wona umsebenzi wakho lo ozophuma mhla 27 kuzoba nendumezulu ye-launch indumezulu i-launch nje kazizwe lonke abantu bobe bejabule ngalo suku ngendlela esimanga and ngizokwenza show ukuthi ngihlela iba impumelelo izoba se-workshop lapha emastepisini launch kaMudemude iposter seyiphumile nabaculi bathi impela bayeza impela bathi nje alihlehle udwendwe umakoti engenzanga njalo yes mfowethu la emculweni kunamazinga amaningi ehlukene abaculi mhlambe mfowethu kunamakhosi kunezilo zomaskandi kunamaduna kunamavukane ungabe wena mawubuka umsebenzi wakho nesikhathi osusebenzile ngabe mhlambe kukhona la uyifaka khona kulezi zikhundla esesizwe sezikhona kumaskandi yabo lezi zikhundla le inkinga kodwa ke ake ngiyibeke icace ngoba ngene umuntu like oziphakamisayo no oqhosha ngento angenayo kodwa engingakusho mina ngisho ukuthi le ngingafike ngifithe khona ngafike ngifithe emaduneni kodwa ngifithe emaduneni nje ngisekuqaleni futhi sengiyaphuma ngiyanyuka uphezukwawo amaduna phezukwawo angikho phakathi yabo nje ubheke ekuqaleni nje ngilapha emaduneni futhi kahle kahle sekufanele ngiphume emaduneni ngiye phezulu enkonzweni isho njalo ke insizwa Mudemude mfoka Gumeda kusho mina kusho yena ukuthi ulapha nje phezulu kwilogi eyamaduna ngezinga asekulona nangendlela asebenza ngayo siyamuzwa ke futhi ukuthi cha kuyinsizwa ke ephiwe kakhulu nakhona kuyishaleni isiginci ngoba siyazi ukuthi kubuye kubaleke kwesinye isikhathi siyazi ke njengoba umculo ungenamali kakhulu kuyasinda kwesinye isikhathi uyongena e-studio uzokhokhela abantu bama instrument wenze yonke into asisho ukuthi bonke abantu abenze njalo kodwa ke kona kwesinye isikhathi kubuye kulekelele nje mawumculo ukuthi ezinye izinto ukwazi ukuyibambela ngoba kuyenzeka uvuke namhlanje uthi ufuna ukuyokhipha isingle ngakusasa sefele uqale phansi ulandela abantu futhi mfowethu singakubona engomeni zakho unengoma ezidalabhayo hayi impela cha angikaze ngize ngiqale futhi angiyimisele ukuthi ngingakwenza lokho mhlambe kofika kwesikhathi lapho kobe kuphoqa ukuthi ngikwenze kodwa kwamanje hayi ngisahamba nje ngelane yami awunayo imbangi emculweni kaMaskandi ayikho impela ukuthi ikhona mina ngiyazi iyona eyazi ubanga yena usunabo abalandeli abathi wena abagqoka imfanisano bakho abathi nali iqhawe lethu impela nje bakhona ufakazi waloko nje i27 abantu e-workshop isho njalo ke insizwa umhla 27 kuona ke uAugust gospel sonke ke lapha emastepisini e-workshop la sasikhona ke la eThekwini ukuthi yona ndawo ke ejwayeleke ukwenza nje imicimbi emikhulu kakhulukazi amaciko mezokwethula umsebenzi wawo omusha esilethele engafune imali yethu sizobuka nje bukhoma sizobuka bonke abaculi ebamemeleke insizwa njengoba bishilo ukuthi neposter ke sikhona akwesisabalaleke nganza kwethu siphuthume khona ke workshop ngomhla ka27 siyobuka ke umcimbi omkhulu support na wonke amaciko kungase yena kuphela Mudemude support na wonke amaciko
Mfowethu kuningi okwenza empilweni akwesikhulume njengoba uyishayela nje isiginci kunomsebenzi futhi nibuye niwenze engawe isiginci mfethu awutshela umbukeli ogcina ngokukuzwa njengomculi ukuthi imuphi omunye umsebenzi nibuye niwenze. Mina angigcini ngokucula nokushaya isiginci engomeni zami. Yeah. Ngibuye ngibu engineer e-studio. Yeah. So recordisa amaciko amaningi nje bayawazi iGMD abaningi bayawazi amaciko akhipha khona iGMD ngibuye ngibu engineer khona ngisebenze khona ngidlala ne-bass guitar khona futhi ngenza konke nje nayo umfowethu esisebenza naye okuyena umphathi wakhona ekuthiwa uSizwe Gumede. Niyayizola ke ukuthi ke insizwa ke lapha eGMD bafethu lapha kuRussell siyazi ke ziyakhala baningi abacula sebebuye khona futhi niyabayizwa abanye abacula babuya khona bebe mention abafethu abasebenza khona engomeni zabo ukube bancoma ngomsebenzi wabo omuhle. Mfethu amazwi nje akho ongawabhekisa kubathandi bomculo nakubathandi bomculo kaMudemude bese phinde uyasitshela futhi ukuthi ngaphandle kwelontshe yakho ikhona yena eminye imicebo esingabuye sikubone kuyona. Amazwi engawabhekisa kubathandi bamaskandi elokuqala ngingasho ukuthi yabona esikhathini samanje umculo awusahambi njengesikhathi sasekuqaleni. Yes. So if umlandeli womculo kufanele ulandele ngokweqiniso ngoba ngelinye ilanga uzothatha into eyenzakalayo emaqhaweni okuhlambe kunenkinga uyithatha ifaka enhlizweni uyispread ifike nakwabanye abantu ekugcineni labantu balungisa inkinga wena sowusala wedwa uzonda umuntu ubona sebexolelene. So fanele ulilandele iqhawe kodwa ulilandele ngokweqiniso ungathathi mhlambe iissue ephakathi kwakhe nomunye wabantu ongayazi nokuthi iqale kanjani. Yes bese uyisebenzisa ngendlela ukuthi wena ufuna ukubukwa ngayo ngoba ngelinye ilanga bazoxolelana usale wena ngoba ubungazi ukuthi yini ebangwayo. Yebo kunjalo nje. And okunye engifuna ukukucacisa nje kubalandeli bomculo benze sure bafethu ukuthi baya support asingamaciko ngoba esikhathini samanje sesiyalimala. Umculo wethu awusahambi ngendlela owahamba ngayo eqaleni siyalimala benze sure basupporta ngeqiniso ama CD wona yize esethanda ukulimala kodwa ayashabalala kodwa ke bebe bewathenga kwamanje sekuzosebenza izinto zama USB asazi kubonakala ngendlela kodwa kwamanje bebe supporta ngeqiniso bangasidicileli phansi umsebenzi wethu esiwenza nzima siyikhanda silala singalali ubusuku nemini sisebenzela bona. Siyanxusa namanje kwesikugwema ukuthi noma ungayidownload ingoma but bese uyishare ngoWhatsApp mawuyisharela umuntu oyedwa ngoWhatsApp naye uzoyisharela abanye kusho ukuthi lelo ciko selilimela umsebenzi walo wonke usuzogcwala izwe lonke kube ngathi liya trenda kube ngathi linemali kanti alinamali ngenxa ukuthi thina sisicabangele thina sathi asithenge kodwa sizoyishare sonke in groups lento ke ibulala ke amaciko amaningi kakhulu. Kanza kwethu niyazi ukuthi ke sihlezi sibonga kakhulu ngesupport enisinikeza yona siphinde sibonge kakhulu futhi ngokuthi nilolu niqhubeka ninxusa abanye abantu nibanqenqa ukuthi baqhubeke basubscribe ngaphansi kwalo uhlelo kweIsintu Sakithi yona ke Seza TV ehlezi ukuthi ke izonijabulisa sibonga kakhulu uNkulunkulu abena nemakhaya mfowethu awungiphinde intambo nje kuphela mina ngizobe sengihamba ntambo kuphela mfowethu mina ngizobe sengihamba. Okay. Ngiyamthanda umntana umuntu mina wema ngiyamthanda umntana umuntu mina ngiyamthanda umntana umuntu ngiyayithanda ingane yabantu awe mina sengidlule kubekezela. Kanza kwethu sibongile.